Ukuthi ngikubize sengikubiza phambi kwamakhamera. Kunodaba ebengifisa ukuthi silixoxe kodwa bengisaba ukuthi ngikuqonde. Ngase ngicela abaka Black Life ukuthi bazongisiza ekuthenini sixoxe lolu daba. Ngiyakulalela ngikhuluma. Uyazi siyakuthanda ngithi. Ngiyakwazi lokho. Siyazi futhi ukuthi uzazelile for ubhuti wami. Kunjani? Benginesicelo sokuthi ubhuti nje engasekho nje ekubeni sikhokhile inkomo zonke iphelele nje wafika usayitshitshi. Benginesicelo sokuthi nje wasekhona ubhuti omncane ukuthi angene. Awu. Ukukhulu ukuthobeka ngicela ukuthatha leli thuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lutho luthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Njoba nazi ukuthi njalo mekuyinkinga zomndeni suke sibiziwe eminye imindeni bese bayasho ukuthi yini abakhala ngayo thina bese siyangenelela ke Black Life TV sibona ukuthi singasiza yini. Mesingakwazi futhi ukusiza siye senze kanjalo sichaza ukuthi siyahluleka bafethu. Sicela bandla zami ukuthola olunye usizo. Kodwa futhi mesikwazi ukusiza siyesibonga uNkulunkulu usithatha. Njengamanje ke namhlanje ngitravela ngibuye ngokuzolala ngisePortshepstone bafethu. Shout out to Portshepstone. Ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukubiza ubingelele usisi lo seduze kwami ngimamukela ohlelweni. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sithando sami. Ngicela bandla ubingelele umbukelo weBlack Life TV iqala bese yazisho ukuthi uba owakwaba isibongo usala ususho ukuthi la ePortshepstone sikephi nendawo ngoba ePortshepstone inkulu. Okay. Yebo. Ngubuyi ngwakamsomo. Sure mama. Ngibhalele ukuthi ikephi nePortshepstone lana. kaDweshula. Oh kaDweshula. kaDweshula. Okay siyabonga sithando sami. Sichazeleke ukuthi ufisa sikusize kanjani thina kwaBlack Life. Bengicela ukuthi ningisize ngokuthi nginomakoti kabhuti wami. Ubhuti wami oshonile obeyisosha. Manje umakoti wasekhaya ngiyamthanda kakhulu. Oh beautiful, I love. Ekumthandeni bengidinga nje ukuthi ningisize ekutheni ningicelise yena ukuthi angenwe ubhuti wami. Okay, angene omunye ubhuti wami. Omunye ubhuti wami omncane. Okay, mhlambe ke nje ngoba usuze wachaza udaba, sengifisa ukwazi ukuthi nibangakhi vele ekhaya. Kuma wakho or ubaba wakho whatever the case. About 3. Bathathu. Yebo. Okay, if you don't mind take me through your siblings. Mina ngimdala. Sure. Bese ubhuti wami lo mkhwenyane kamakoti. Oh, lo ngasekho. Lo ngasekho. Bese kuba nini? Bese kuba omncane nobaba ke wala ekhaya. Oh, siyabonga sithando sami. So, ubhuti lo ngasekho umesebenza apho ithini into? Ubeyisosha. Umesebenza emasosheni? Yebo. Okay, ushone emasosheni noma ushone la ekhaya? Ushonele khona emasosheni. Emsebenzini? Yebo. Kephi nendawo? Pretoria. Bese Pitoli? Pitoli. Oh, okay. Okunye ngifisa ukwazi ukuthi usisi lo umakoti ufisa ukuthi angene omunye olandelayo. Into ecatshanga wena wedwa ngoba umthanda noma wonke umndeni mukhuluma kanjalo? Wonke umndeni ubukhuluma kanjalo kodwa ngenxa yokuthi uyasaba ukumqonda siyasaba kahle kahle. Oh nje ububize ethi. Yebo ngakho sicele. Metha kamthanda ubhuti omncane uzothini? Yoba buhlungu ngoba siyamthanda kakhulu and ulotsholiwe ufikela ekhaya yitshitshi. Oh beautiful. So na ikhipha zonke inkomo zakubo? Sayikhipha zonke. Ngokosiko la ekhaya ke umakoti. Ukangenwe. Oh. Yebo. So ngicabanga ukuthi into ebalekile engayenza manje ukuthi ngimbizeni umakoti kodwa ngifuna understand ukutheni mewukuthi akafuni ngikwazi ukumforce. Regardless of ukuthi nikhokhe inkomo engakanani and simphe ukuthi umuntu omnganani and mina ngizazi into zomangenwa sithandwa sami. Angifuni nje uqamba amanga bayazama ukungikhalimisa ababukeli ukuthi hayi kube kanje and khona engakufunda ukuthi uyakwazi ukuthi ngokosiko ungene umuntu kodwa ukwazi ukumngena wena ungathathile nawo umuntu. Kuba kanjalo. So ubhuti wakhe unayo unkosikazi before angene umuntu akanayo unkosikazi. Uzoqala ngobhuti ngosisi? Bekuyisicelo nje noma ngike ngazi nami ukuthi akuke kungenzeki. Uyasebenza yena ubhuti? Uyabamba nje amatoho. Ingane abantu kadizela isosha bese izothatha umuntu obamba bambayo. Phela uyazi ngaphumele ngaphandle silahlekelwe yena.
Unabo abantwana? Bengakabi nabo-ke ubuhlungu nabantwana. Usahlala la ekhaya kodwa? Usahlala la ekhaya. Okay. Ake sizame ukumsondeza. Uyasebenza yena usisi? Hhayi, akasebenzi. Akasebenzi noma ufundile kodwa? Awazi lutho? Hhayi, ufunda ngoba unawo u-matric engikwaziyo. Okunye akwazi? Okunye hhayi. Ake sizwe ngaye. Asimsondeze eduze. Ngizocela ukuthi i-crew ngisondezele eduze simuzwe ukuthi yena waliqala walichaza lolu daba kuyena before noma awukazi uzolichaza? Cha, bengakaze ngilichaze. Beautiful. So njengoba ungakazi ukulichaza so simqala ukumchazela sonke. Yebo. So uma ukuthi ahambisani nakho kusho ukuthi sifanele simdedela ngithi. Uzobe Noma ngabe umthanda kangakanani. ayikho into engizoyenza. Ngiyabonga sithandwa sami. Awufuni umfosa kodwa isifiso sakho sokuthi Bekuyisifiso nje. lo bhuti-ke nifuna mngene yena uyazi ukuthi nifuna mngene umuntu? Uyazi. Yena wazizwa kanjani ngalokho? Phela ngeke angajabuli. Ukhona usisi muhle? Hhayi ukhona. Bukelo Black Life asingasimoshi isikhathi asimsondeze lo sisi omuhle owalotsholwa la ekhaya kwaMsomo wase yahanjelwa indoda yakhe. Engikhohlwe ukubuza kambe indoda yakhe ishone nini? Ishone ngoDisemba. NgoDisemba. Yebo. Okay. So kusho ukuthi usazilile? Usazilile. Okay. Ake simbize sithandwa sami. Asameni somlanda mbukeli seke siyibonele thina sizwe ukuthi lithini lwakhe uphawula kulolu daba olubeka umndeni. Ngiphinde ngibingelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Eduzane kwethu sesinaso-ke isihambeli sethu. Ngizosihambeli? Cha, ake ngithi nje usesisimbizile because isihambeli futhi asihambeliwe this time it's mina ohambile. Eish, Magasela iningi ikhanda lakho. Anyways, kunosisi kade simkhuluma noSqueezer wakhe wachaza udaba libeke eThebeni. Sesiyabona ukuthi kubalekile ukuthi yena azoyizwela yena udaba njengoba lunjalo from the horse's mouth. Sizomnikeza ithuba ke usisi ukuthi alichaze udaba. Kodwa before senze kanjalo, ake senze kanje asithathe leli thuba sibingelele yena usisi. Sawubona njani? Yaphila njani? Ngiyaphila sando sami sakwamukela la kwa Black Life TV. Ngicela nje ubingelele umbukeli uthi nje sawubona mbukeli we Black Life TV. Sanibonani babukeli be-Black Life TV, igama nguSanisiwe wakwaManzi, ngishadele kwaMsomi. Siyabonga Sando. Ngithe bingelela wathi nje phezu kwakho ke. Awuhlanzile ubhuti. Ngokukhulu ukuthobeka Sando sami. Uyamaza ngisosisi? Ngiyamazi. Okay mama. Sacela ke Sando sami konke lokho ngibekele kona before sisafike. Wenze kanjalo uchaze lonke udaba. Makoti kabhuti, uyaphila? Yaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngixolise ukuthi ngikubize sengikubiza phambi kwamakhamera. Kunodaba ebengifisa ukuthi silixoxe. Kodwa bengisaba ukuthi ngiqonde. Ngase ngicela abaka Black Life ukuthi bazongisiza ekuthenini sixoxe lolu daba. Ngiyabonga lelo ngikhuluma. Uyazi siyakuthanda ngithi. Ngiyakwazi lokho. Siyazi futhi ukuthi uzazilile for ubhuti wami. Kunjani? Benginesicelo sokuthi ubhuti nje engasekho nje ekubeni sikhokhile inkomo zonke iphelele nje wafika usayitshitshi. Benginesicelo sokuthi nje asekhona ubhuti omncane ukuthi angene. Awu. Hayi. Ungixolisa ukuzithoba seswami angeke ngikwazi. Awu. Besingathanda ukulahlekelwa wena. Hayi. Okubuhlungu kakhulu ukuthi nobhuti wahamba ningakabi ngisho nomntwana lo. Hey cha sesomdala ngeke ngikwazi. Sino sami ngiyacela ukubuza bandla. Uphatheke kanjani la ekhaya? Ngiphatheke kahle sisi kakhulu. Ngempela? Sisi. Umkhwena wakhe mesebenzela lapha? Ebesenzela ePitoli. Ngiyabonga sando sami. Aninabo abantwana? Cha sinabo abantwana sisi. Usushada isikhathi esinganani? 3 years sisi. Nyaka wesithathu lo? Yes. Okay. So ubaba mehamba phinda abuye? Ebehamba ephinde ebuye. Oh, so okay ngiyakuzwa. So ubhuti omdala, ubhuti omncane uthi awumthandi? Hayi angimthandi sisi. Hayi uyamthanda? Ngiyamthanda nje njengamuntu oyifemi esefemelini. Oh. Ukuthi ngibe ndawonye naye cha sisi ngiyabonga. So imithini into emva kokuthi uzile ngiyazi ukuthi ngoba mengitshe sisemakhaya and usisi
indlela abhale ngayo methi nabantu abanigcina amasiko la ekhaya benizofica umnyama nje manje batheni. Hhayi cha sisi yonke into ngiyayenza la ekhaya and ngiziphilela kamnandi. Sengisho indaba zokuzila nithi sayithi ungazili. Hhayi zokuzila la ekhaya hhayi angi-understand-anga kwamina sisi. Maybe usisi omdala ungakuchazela lonke udaba. Kodwa kwathi ungaqoki. Nathi akangaqoki. Sathi angaqoki ngenxa yesimo sokuthi usasemncane. Beautiful, I love that. Nimthanda ngampela yazi, anizenzisi. So uthi nje yonke into ihamba kahle, bayakuthanda nje nobhuti noma engekho umuhleli la ekhaya. Ungena nkinga? Bengena nkinga. Bayakuthanda. Bangithanda kakhulu. Nawe uyabathanda futhi. Ngiyabathanda nami kakhulu futhi. Leyo ngeni wawuyizwa kodwa. Hhayi angiyizwa. So mithini plan yakho plan ukuthi emva kokuzila uyaphindela ekhaya noma uzoqhubeka uyihlalele kwakho? Cha sisa. If mangabe sengingasho ngibeka ngiyami indlela, mangabe angangena ubaba. Hawu. Ngingahlala. Ayikho into njalo. Hawu. Ubaba? Babezala? Kanjani makoti? Angeke ngizongena umntwana omncane kabhuti wakhe ngongibona ubaba engcono. Father in law wakho? Uphuma ekhaya kephi mama? Ngiphuma Eastern Cape. Ngiphi nendawo sithanda sami? Montfrey. Okay. Abazali bakho bazovuma ushada nomuntu omdala ozala lo sisi? Kube kuyisinqumo sami nothi sami. Awangiphoqa mama. Usathanda ukuhlala la ekhaya? Ngisathanda ukuhlala la ekhaya. Ikuthanda kangaka kanti wena usobona ubaba. Userious noma uyadlala? Ngiserious okanye impela. Hayi. Indaba nathola nobaba? Hayi cha. Uyamthanda kodwa? Manje ubaba menqaba ukuthi angene wena? Angeke anqabe. Hayi. Indaba uthi ngiyanqaba. Ngiyangisabisa wena ngani nokumthanda? Ngabe ngibona nje ilihlo lakhe lokho lingibhekile. Sazi sawo babazili. Heyibo. Ubaba wakho? Ubaba wami pho. Ubaba wakho unganani kanti? Ukhulile yena kodwa uyilabo baba nje. Laba nje abangafuna ukuguga. Kodwa ukuthi angathathwa ingane encane nje? Ayi nami kuyangithusa. Kuyangithusa kakhulu and akufani nawe. Hawu. Kodwa nawe ubhuti wakho lo mncane akasebenzi inkinga. Yebo yena akasebenzi kodwa hayi bengalindele ukuthi angathi ubaba pho. Ngempela umuntu omdala umsuka. Umuntu omdala uzala mina. Ubaba phela naye useshiwo unkosikazi. Akasanayo inkosikazi? Akasenayo inkosikazi. Yebo umama akasekho kodwa kusho ukuthi makoti hawu umncane kangaka nobaba wami pho. Kodwa bengasavuma ubaba. Unesiqiniseko sokuthi angavuma? Nginesiqiniseko. Because ubaba ulandela amasiko akudala. Nomfowenu awulandela wamanje wama-2K so. Magasela ngisazi. Hayi ngeke. Hayi ngehlulekile. Imaki sithandwa sami. Uthe usandisiwe? Uthi wena ngomlomo wakho awunankinga ungahambi la ekhaya? Uma uzogana ubaba? Uhamba ngani baba uyadrive? Uyadrive. Uhamba ngani? Uhamba ngoMercedes umuntu nje vele alright. Yes. Emalini. Usho kanje? Njengosibona nje nathi sihlele kulo muzi. Nje bakuhlela? Okay. Sithandwa sami, uneminyaka ngiyaxolisa bandla ukubuza. Ngeke ngiphinde ngikubuze lo mbuzo. Ngisho singahlangana edrobheni, ngeke ngikubuze noma singahlangana eGateway noma singahlangana Compton live eShobhisini. Kodwa noma singahlangana muphi umhlaba? Mina 26. 26 years? Yebo. Inenhlanhla kayi senishadile na 26? Yebo. Ushadwe no 23? Yebo, inhlanhla sifani. Mina ngina 23, ngangizovuma ukushada mina. Ukuya ngokuzithandela abanye bayashada bena 15. So ayiqale ngami and akugcine ngami. Ya, ukhulile kodwa. Like nje ngathi uyazi ukuthi wenzani empilweni.
Ngiyazazi vele ukuthi ngisempilweni. Kodwa ubaba mezala lo sisi mdala Uthando alunge-age. uthanda. Alunge-age. But ubaba uzovuma yini nalento eshoyo ngoba Uzovuma. mhlawumbe uzokuthathisa kwengane. Eneyingane ey'ndala ngisho nangunawe. Uzovuma ngoba naye usonta kaShembe. So imiyalelo kaShembe iyafana nalento engiyishoyo. Wena usonta kaShembe yini? Ungalilandela-ke naye. hhayi ngiphelelwa amandla. Thaba sesenze njani sibize ubaba ngeni sibuye for ubaba. Hhayi ngizocela ukuthi niphinde nibuye ngoba nobaba kuzomele alazi lolu daba. Ngoba nami sengingapheki kwami. Hayi isigaxa. Hhayi isigaxa lesi futhi. Cha nawe uze nesigaxa-ke uzocelela ubhuti wakho ongasebenzi ukuthi angene unkosikazi kabhuti wakho. Inkinga yami bengingafuni ukulahlekelwa yena umakoti. Ngiyakuzwa-ke Juma. Kodwa le kababa-ke nayo kusho isigaxa iningi la. Angisazi nokuthi kumele ngithini. Mina ngihlala phi kanti? Ukuthi ubaba uzothini esimeni esikanje. Ebengacela nje ukuthi mengaphinde nibuye sekhona nobaba sizo. Usandise uyazi ubaba uzonqaba wenzela ukuthi menqaba ubaba bese yahamba yakubo. Ake sisho kanje. Okay, asitheni-ke mungambuki kubaba mengekho ubaba la ekhaya. Muzofisa ukuthi kwenza kanjani? Muzofisa ukuphindela ekhaya noma uzoqhubeka uhlale la ekhaya umakoti? Hayi bengizofisa ukuphindela ekhaya. Because usamncane. Kodwa ufuna ukuhlala la ekhaya. Because of udade. Uze uyasmile. Umuntu ona-26 alone 2K lo muntu. Hayibo. Nawe uyi-2K. Uyi-2K. Umuntu wa-2000. Uyi-2K. Wa-2000? Yes. Hayi. Hayi. Ngishaya ekhaya. Hawu baba pho. Awubuthi adlala. Ungavuma kodwa mengasekuthiwa bayavuma ukuthi abomamncane? Hayi kusazothanda ukuthi kube nzima. Izokwenza ungamthandi-ke leyo. Hawu ubaba pho. Kwayena ubhuti omncane seyayile lana kwi-2K. Awu. Ubhuti omncane nabantu yena? Nayo na-26. Awu ngemi vele ingelungeki lonto. Ingane elinganayo. Phela yena osesele nje uyena okhona obemncane bengibona ukuthi. Uyidlalela ngengane. Abafuna bakhula slow kabi. Usamncane kabi uzodla lo ucela ubaba. Hayi uhloniphe kakhulu. Hayi uhloniphe kakhulu. Indoda yakho mene mnyama ngakho yona? Bena 30. From 30 to 8. Ngiyadlala ngimazi ubaba unababa. Kodwa-ke ngibona usisi nami ngitshela ukukhulile ubaba oma-80s. Wama-early 80s? Ukhulile wama-early 80s. Wena? Mina? Ngwama-80s. Wama-80s early? Yebo. Kodwa-ke ayijajani bafowethu. Umuntu aphila impilo afuna ukuyiphila. Sothini sesolinda yena ubaba ukuthi akayikhulume. Uzovuma kodwa ubaba mucabanga mesimeme ukuthi abe khona? Hayi ngizomcela. Akekho-ke kodwa manje? Hayi akekho njengamanje. Bukela uBlack Life asenze iplane sihlangane nobaba uMsomo. Asengifuna ukumbona kwayimini. Yo. Engeke ngikwazi futhi nanokumtshela ukuthi ngimcelelani. Awu akekho rafu ngiyashaya. Hayi akayena umuntu orafu. Unokuthula. Umuntu ophansi. Babukela Black Life mina uhambo lami laphela la. Engikuzwile namhlanje akaze ngikuzwe before. Ngiqala la ekhaya. And sengibonile ukuthi futhi angigcini. Ngineshock ukuthi khona abanye abantu abasazongazisa into enje. Kusho ukuthi nje la emhlabeni kunje vele. Mina ngimncane all along ngingaboni ukuthi kunje. Because ever since ngasebenza la ekhaya hlezi nje nguba bazile. Hawu. Hayi. Sosaba baza kanye ekhaya. Hayi. Hayi. Asenzeni kanje bafethu. Ngala sibona ku-episode elandelayo. Mina uMlangeni Magasela ngiyanithanda kakhulu. Ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ukulike, ushare bese uyasibekela nawe lapha kwi-comment section. Usizwe ngawo ukuthi ucabangani ngalolu jawu. Ubaba. Ikhona into enje. Hayibo. Kodwa singamlimiti sisibafesa simnikeze ithuba lokuthi aphile impilo yakhe. Sibone usubaba yena uzokwazi ukulamukela yini lolu daba. Uzolithatha kanjani mhlalifwe emadlibeni akhe. Just pray no hope ukuthi ubaba kanayo umuntu azwana naye.
ngoba phela umntazana naye uzobabaza naye uzoyizonda lengane izobuyela Eastern Cape indiza ngoba nje imbokodi iyagaywa la ayagayo asihambeni bafethu. And okunye ngifuna ukubalula ukuthi njengoba sila ePortshepstone sivele sa decide ukuthi singaphithizi nakhona ngathi singathola umndeni oseduzane of which we do have esokwazi ukuthi sisebenzele la ekhaya. Ngithi mama uthawuna inkinga hayi akunenkinga sizosebenzela la ekhaya siqeda udaba labo ngoba kuyehliwa noma Gasela nambona inguzunguzo indawo ezincane angihambi ngihamba ngomgaqo nje bafethu. Awu shame izansi unyuka angizoze ngishibilike ngiwe ngaphinde ngize emsebenzini. Asibonani ngeepisode elandelayo ingane zami. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy.